Yini Thabang bakithi? Awuphumi emncwabeni. Awuphumi lento sasinawe la ku live. Ngilinde elinye igolo elase Newcastle elalithi izohamba nami ngageza kwaze washawa 11 ebusuku ungangilandi. Yabhlunga inhliziyo yamaqaqamba washwabana isende. Wathi wena siku live wathi awuhamba emncwabo. Usuphawulelani ngemncwabo? Unikele ngamalini Thabang? Zothi kona umfuni Alabasta mina akangifuni uyangizonda kuhuwo wathi ngiyakuzonda Alabasta ngiyakuzonda Alabasta wangihleka unonsi lo kamabhebhana lo okhuluma ngomabhebhana ngesende ngemithi lena yomvusa nkunzi wangihleka. Thabang phuma kulento usuyadakwa ke manje wenza igolo ubala nosiqiniseko wabe kulezi ndawo ade ngubona lapha na kuntanzi. Subala nosiqiniseko usivusela amanxeba asikapholi. Yabo? Subala izinto eziningi, khuluma kahle manje. Suyitholile ifollowing, uyaziwa mikhona imisebenzi emihle oyenzile eSouth Africa. Umuntu akambi wonke Thabang. Kodwa manje awubeke ngesisoka manje sekwanele. Nathi safika sibhayiza sidomoroza ngeke ngujaji. Safika singakwazi ukubeka inkulumo sidomoroza. Yabo? Awuyeke manje ngeke sikwazi ukufelwa umuntu ngcono ukuthiwa yingozi emoto kuthi ugulile simbonile ingculazi imdla phambi kwethu uyabona. Lento yakho lena iyeke manje awuyayi. Uyaziwa ukuthi uyafusekisa. Ku-right abantu abakwazi lokho kodwa ungafusekisi uyibeke kahle indaba kodwa unganikelanga ungayanga emncwabeni ungayanga emcimbini ungaphawuli ngalonto leyo mbombo wakho fusayi. Ngiyathanda uyezwa akade ngibuka enye ipost ebivelile ekhasini lika Fokamdlamlenze lapha ethi singabalandeli besicela ukuthi ungabusaqhubeka nalokhu kwendlu kaMfokaDlamini lo sanda kushiya. Yazi ukuthi mfowethu into engayisho mina ukuthi ukhethiwe enonikeziwe amandla lo mbono obukufikele wena awungaqedwa yithi. Lo mbono mfowethu ufikele unikezwe wena wedwa nokuthi wengamele zonke izinto bekunikezwe wena mfowethu. Ungabusayilahle ekugcineni mfowethu. Obucabangile kuhle kuphethe mfowethu. Uyazi ukuthi kuyokwenzeka ekhaya nje. Uthola ukuthi ekhaya nibaningi kodwa nginikezwe oyedwa amandla ukuthi aphakame ekhaya. Mase ephakamile ekhaya usephakamela ukuzosiza laba bantu basekhaya bonke laba ongahambi kahle kubo abafunela umsebenzi abanye besebenze kuye kuba kanjalo mfethu. Usukunikeziwe amandla sobafu lamandla onikezwe wona nokucabanga usucabangile uyiphathi yesipho sakho owanikezwa sona ngamaZulu mfethu. Ungayiyeki lento sicabangile mayelana nendlu kaDlamini. Ungayiyeki mfowethu. Ungayiyeki mfowethu. Ungayiyeki. uNkulunkulu khombe wena. AmaZulu akhombe wena. AbakaDlamini bashiyele kuwe lumthwalo. Uthwalo mfowethu wedlule mfowethu. Siyalazi igalelo lakho, siyakwazi mfowethu ziningi izinto uzenza mfowethu. Ayikho into engicabanga ukuthi usungayishiya phakathi namhlanje uyishiyiswa ama comment abantu. Ayikho into usungayishiya qala namhlanje uyishisa ama comment ukuthi sithi thina yekela kwasho bacima mfowethu okwenzayo. Uswenzela amaZulu, uswenzela le yandodo kade uphila nayo. Yebo mfowethu uphile nje.